Ngisasho ngithi kunento engithanda ukuthi abayingcwele bayi-understand. Ake ngizibongele wena empilweni yakho ukuthi uNkulunkulu uvumile ngawe namhlanje ukuthi ube khona. Jabulela nje lokubonga nje ukuthi ngiyabonga Nkosi yami ukuthi uvumile ngami ukuthi nibe khona. Sibongele. Kafushane nje ngeke semude ngumzimba kodwa ngeke semude kanzoba mfishane. Ake uhambe nami nje sihambe kancane incwadi yabaSefesu isahluko 6. Ngizofunda nje amavesi amabili okunamukela amabili kuphela. Chapter 6 ngiqala nje ukufunda verse 10 no 11. Angazi nisakhe ngani abanye bayathola kodwa ngizofundela uMatthew 19. Ngeke ngisho ukuthi embhalweni kodwa ngizokhuluma okula embhalweni. Elifundela kanje izikhali zamaKristu elokugcina inani enkosini nasemandleni ayo amakhulu kulebe shomani izikhali zonke zoNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane. Akusina mangani ukumelana namaqhinga kaSathane. Eyihleva lelo kaSathane. Manje ukuze ukumelana noSathane kudingeka into eyodwa. Udlule esontweni. Njengoba benithi sibongele ukuthi ufikile. Ngicela ukuthi manje kusala udlula esontweni. Angithi usekhaya manje usufikile. Dlula esontweni manje bese uya ekukholeni kukaKristu uqobo. Uma nje umlilo, khona into ezokwenza empilweni yakho uzoshintsha nje wena. Akwakhe. Kube yinto lethi uyabona ukuthi mina ngumzali njengoba ngiphambili manje. Yini ngabantu abami. Ngiyanitshela abantu abami lalela inkosi ke bathi izokhuluma nami. Ake uthi mawuqala uyeke ekhaya kube nje nento eshintshile kuwe uthi ngifika ukukhuluma nempilo yakho ukhuluma noma inkinga zingakanani empilweni yakho akanandaba nalokho usibiza ukuthi unguye obenguye abanye bamizika baba abanye bamizika udala kodwa nguye uqobo uzokhuluma neyakho impilo kancane awubambe kancane awuthathe lokho ongathi bekuphethe
leyinkinga usifuna zikhaya nanokuthi leminani nanokuthi esikolweni utshelekile awuthathe nje ubeke eceleni bese ngaphakathi uthi yena angithi yena umleni wakho kusho kale ukuthi ngiyazi umhleli wamkhona ngicela ukuthi nisondele nje nokubelekile ukuthi nifike ekhaya sekhaya-ke ngakhululekani danini konke kukhona engakhona ukubula namukeke kukini la uma ngabe kuwukuthi kuyathakathwa laphaya kumina nani sathanda ukuthakathwa laphaya sekhaya namukekile bakwethu usingathathele ukuthi Amen, Dr. Ngicabanga ukuthi uhlelo nisizwile indlela naye abeka ngayo. Cha bazalwane bengicele ukukhanya kweBethlehem ukuthi nje kuze ngasesiteji basiphe umculo. Ukukhanya kweBethlehem kuze ngaphambili bazosipha umculo. Anise sikhona sebafowethu basenza ngaphambili.
inkonzo yasekhaya lena ngabe ngenza iphutha mangahlala ngakudlulisi lokho. Abafowethu basebenzile, banomsebenzi abawuphethe. So ukuze baphumelele kunaqale la kini. So ngicela nibasaphote bafowethu. Siyabonga umhlabelelo. Ngaphambi kokuba ngibize abafowethu abazolandela. Bazalwane sizawungena enkonzweni ejule kakhulu. So noma ngabe khona into obhizi ngayo manje ngicela uyimise. Ngoba bekungenzeka mhlawumbe sifika kulesi sigaba kunezinto ezikhona empilweni yakho ezingazange zahamba kahle. Bekungenzeka namhla ufike la unenkinga eyithile zikuhlulile uwedwa. Bathi manje bekubiza ukuthi ubese uyasondela uza kuNkulunkulu. Manje sizawuya endumisweni kunomfowethu lana uSbe wabaZungu uzothola ngomculo endumisweni uhamba nomfowethu uKhanyo umthetho. Abafowethu laba abawuzaza ngaphambili basuhole enkonzweni yendumiso. Ngoba bekubiza ukuthi manje sivuselele inswane ekudala zabo. Ngoba kunephutha esilenzayo sigadlaze but uthole ukuthi kudala inswane zabo. Manje bekubiza ukuthi manje konke sikulethe kuNkulunkulu. Bazalwane sizawuphakama singene enkonzweni yendumiso konke sikusondeze kuNkulunkulu. Abafowethu bazabe sebasiqhubekela nenkonzo yethu. Ngithanda ukubingelela abazalwane. Ngizoqala ngibingelele labo aba-chairperson bethu bonke ama-province. Phinde ngibingelele lonke ulusha lwethu, odade nodadewethu. Kuyafika kumina namhlanje makuthiwa asenze nakho umkhuleko obheke kuNkulunkulu ekuthiwa indumiso. Ngiyayibuza why bekhethe mina. Kodwa kuyafika kumina ukuthi hayi indumiso imele kwenziwa nombani. Imele kwenziwa umkhokheli, imele ukwenziwa yilunga, imele ukulungiswa ukwenziwa isifutho wasebandleni, imele ukwenziwa umthandazo wasebandleni. Kodwa abazalwane ungayiqondi indumiso bagcina sebethi hayi engathi siyadlalana sisenza kanje. Kodwa lithi izwi namhlanje konke asenzele khona uNkulunkulu fanele sikubonge ngoba bazalwane sinodokotela la bandleni. Kodwa bathola ukuthi abaze bebonge nje nakanye. Kodwa namhlanje ngicela nje sithi kanye nje siye sidumise uJesu. Haleluya bazalwane. Ngicela sibe ngenyawo.
Amen bagcwele. Siyabonga ngedumiso. Sizosukumisa incebo kaNkulunkulu manje. Izosipha izwi lenkosi. Kuyoba umfowethu lana uThemba uSimelane. Ngizawucela nje ngokuhlonipha abafowethu simsukumiseni. Simphe nje itulo simphakamise nje bese sihlala phansi. Umfowethu uThemba waSimelane uzosipha izwi lenkosi. Ngicela siphakame abafowethu siphakamiseni incebo kaNkulunkulu. Siyabonga. Bese sihlala